Ngiyanibingelela nonke wedala sikaMdala. Kimi bonke abantu bayizidalwa sikaMdala. NgingumZulu, ngeke ngikuphike lokho. Nazi namaZulu akanqoba ezinye izizwe. Lokhu akusho ukuthi bese kuba yiqhabu kimi. Okokuqala uba neqhabu lokuthi isizwe singasakini sabulala ezinye izizwe. Kungokuqala kufanele uy'buze wena ngokweqiniso neqiniso lodwa ukuthi uma useya kweleya mdali uyamsaba umdali na? Noma ujabula ngokuthi isizwe sakini noma amakhosi akini anqobe izimpi abulala ezinye izidalwa zikaMdali. Kodwa konke lokho ngikushiya kumuntu nomuntu. Uma ngithi umuntu nomuntu ngikhuluma ngabantu izidalwa zikaMdali. Angikhulumi nje ngamaZulu kuphela. Ngoba uma ubhekisisa nawo amaJuda anqoba izizwe eziwu-7 eKhenana, asithi iKhenana indawo ayinikwe uNkulunkulu wawo. Angihambelani nalokho futhi nakancane. NamaRoma nawo aphinda anqoma amaJuda. iJerusalema kwase kuba yindawo engcwele nawe sakha okwabo eJerusalema. Asenamathela-ke endaweni yeJerusalema ekhaya labangcwele. Nathi sizonamathela kulokho, kodwa aniyibuzi ngezizwe eziwu-7 ezabulawa abaJuda eJerusalema. Lokho niyakweqa nje bese nibona abaJuda bengcwele bebusisiwe. Kodwa mase beshaya amaRoma, nibona amaRoma ekhohlakele ebulala abaJuda, isizwe esikhethwe uNkulunkulu. Wonke lawo manga akuyi-Judaism aba uphoyizeni ngoba amaRoma awuthatha nasebeka ngendlela yawo. Kwabuya futhi ama-Arab azonqoba iConstantinople, aphinde anqoba nabaJuda. Kusho ukuthi kuConstantinople kwangamaRoma. Nawo asethatha leli qabha olibona lusuke kumaJuda uma uhlula abanye usukhethiwe, usungokaNkulunkulu, uNkulunkulu usengakuwe. uNkulunkulu ojabulela ukuthi bulala ezinye iy'dalwa zakhe. Uma ubhekisisa abase bezokwakhela umdali imbangi okuthiwa nguSathane. Abanye-ke bamakhela nowabo abangabaprofethi asebengawobonga uNkulunkulu. Ngimile futhi angigudluki lokho, kodwa iqiniso kumuntu nomuntu liyoba phezu kwakhe kwelaba phansi. Akekho umdali onembangi. Umdali akanayo imbangi nakanye, akanayo owabo, akekho owazi umdali. Uma ungathatha ku-Mosaic law, lapho uMose kuthiwa wakhuluma noNkulunkulu ubuso nobuso njengalokhu umuntu engakhuluma nomhlobo wakhe. Kodwa uma usuhamba uya lapho ku-Exodus, mangaphosisi u-Exodus chapter 33 bese ubheka uverse 11, yilapho ethi uMose wakhuluma noNkulunkulu ubuso nobuso njengomuntu engakhuluma nomhlobo wakhe. Bese ubheka uverse 20 lapho ethi uNkulunkulu akho umuntu ongambona aphile. Uphinde kuGenesis 18, ungamfunda nje kusukela kuverse 1 uye kuverse 15. Isimanga uzothola nje uJehova edla bembuka ngamehlo kwa-Abraham. Uqhubeke futhi nayo lapho uzothola uJehova esehamba elulekwa u-Abraham. U-Abraham ephinde umeluleki kaJehova. Angikwali lokho ukuthi u-Abraham kwenzeka lokhu naye noJehova. Anginankinga nalokho. Inkinga yami isekutheni singamqambeli umdali, singamphapheli futhi singaqambi ngaye amanga bese sifundisa abantwana bethu amanga, ngoba sithathe amanga wabaJuda aze athelekelela kumaKristu lawo manga we-Mosaic law
aphinde ayotheleleka nakwi-Islam. Konke lokhu kunguphapha nokuqambela umdali nabaphansi amanga. Kangangokuthi ngale kokholo uthola nama-politicians wethu anga-understand ukuthi amaRoma athatha iJudeya aliphendula alenza iPalestine. Umuya ey'ncwadini niyifundayo ebhalwa amaRoma abhala ukuthi iJerusalem ekhaya labangcwele, kodwa igazi elachitheka eJerusalem ekhaya labangcwele, imiphefumulo yonke leyo yafa lapho. Ayikhombisa kancane kusukela amaRoma eliguqisa iJerusalem, ama-Islam eliguqisa iJerusalem ngedolo ngosiko lenkemba. Akukho nje nokodwa engathi ngakho uNkulunkulu lo wenu ngiyakumkhonza. Angisoze ngamkhonza ngoba manje onkulunkulu bamanga lapha. Ngizama ukuyibeka nje ngesizotha ukuthi mhlambe izwakale, ngoba lokhu ngikwenzela laba abathanda ukuphenya izinto bake baphenye nabo. Njengoba nginifakele lokhu, nangu Islam ephika ethi iPalestine lalingekho indawo yabaJuda. Ngiyamangaza ngokubuthola nathi eSouth Africa sesigaxele kakhulu kulezi ndaba, either usonta kwi-Islam then usugaxela kakhulu ukuthi well abakhulule iPalestine. Ngokwembhalo iQuran, iPalestine indawo engcwele yama-Islam, kodwa mabekuchazela ukuthi kwaMuhammad loyo akakaze wafika kule ndawo sebethi engcwele zama-Islam njengalo iJudeya labaJuda wakwi-Palestine. Angiqondile la ukuthi ngizoseka abaJuda. Ngiqale ngabo nje ngqo ngathi babulala abantu eKhenani bathi babanikwe uNkulunkulu wabo indawo yaseKhenani, bebulala iy'dalwa zikaMdali. Lamanga ahamba njengokubhala kwabo asemoshe yonke into, ikakhulukazi kuthina-ke bantu base-Afrika. Ayixovile i-Afrika ngale kokuthi kwake kwaba khona i-colonization enkulu. I-colonization engaphumi ey'ngqondweni zethu ile yama-Abrahamic religions esidivayida phakathi. Ngiyabona, ngibonile lo ntombazane exoxa ukuthi e-Iran, abantu base-Iran baphoqwa ukuthi bamukele i-Islam. Namhlanje sebephindile emasikweni wawoyisemkhulu wase-Iran ababewenza ingakabikho ne-Islam, noMuhammad engakabibikho. Kodwa uma ubona abantu begida uzothi lokhu ku-satanic. Ukusho ngani-ke? Ngoba leli bhuku enithi lingcwele lamaKristu anazi inkohlakalo yalo. Uma ungakuy'buza ukuthi angingathi zibuze, funa umlando nge-First Crusaders ukuthi kwenzekalani nge-First Crusaders, uzothi nje amaRoma. Fine, angilena lutho lokho, kwakuyiwo vele amaRoma. Kodwa-ke iBhayibheli leli enilifundayo noma lingathini labhalwa amaRoma. Akuthathe kusukela kuConstantina uziyoshaya kwikhansela yase-Chalcedon ukuthi kwakuhlalwa kangakanani ababhishobhi bezama ukuchaza ukuthi uJesu ungumuntu onjani nokuthi wafelani.
Uma uke walandela leyo yinto uzoyibonela nawe ukuthi lento engisho ukuthi ngamanga wonke lana babexabana bona bodwa bezama ukumbeka ukuthi unguNkulunkulu, ungumoya. Abanye bathi cha, uyisidalwa nje sikaMdali njengazo zonke iy'dalwa zikaMdali. Azahlukana phakathi wona amaKristu. Ngize kuyo le ndaba ye-Christianity. Uma uthola ukuthi amaKristu aqalaphi, aqala uPawula. uPawula efundiswa ubani? uGamaliyeli. uPawula uthini yini? Uthi abafundi manje sebezobizwa ngokuthi bangamaKristu. Yazi ngakuhle ukwazi ukuhlukanisa izimfundiso zikaYoshua nezimfundiso zamaRoma ngolimi lukaPawula. Uma ungakakuhlukanisi lokho, kukuwe kusho ukuthi angazi uyobona kusele kwesukwelapha phansi njengaye uPawulo obonise kwelapha phansi owathi uyenyukele ezulwini ahlangabeza uJesu emafini. Bona abathumi bakhe babuye bamunquma ikhanda uPawula. Esikhathini esiningi uthola lento yo-St. Peters and Paul yamaRoma. Alifundi yini izinto zabosanta uPeter noPaul nabanye na? Nifunda khona. Inkohlakalo yayikumaRoma, inkohlakalo ebekumaKristu, inkohlakalo kuyi-Islam. Kuyadabukisa ngoba kuthi noma sekuvela kini ukuthi akukho abakwaziyo ngokukhula kwaJesu ese-India nase-Persia. uJesu uzothi kwaqhamuka umprofeti uZarathustra. Uyakhuluma uYoshua, lo nimbiza ngoJesu, ngoZarathustra. Ake nifune nomlando kaZarathustra. Niyothola futhi ama-Persians abulawa ubani, kwashintshwa inkolo yabo, ama-Zarathustrians, ngoba phela ilandela uZarathustra. Ase ebizwa ngokuthi manje-ke kwase kuvela-ke le ndaba yesihogo nezulu, Bridge of Judgment ngokaZarathustra. Ngiyazi ukuthi imnandi lento, iyanijabulisa yokuthi ngamaKristu niwezulwini. Ngikhuluma ngeqiniso neqiniso lodwa. Akukho umuntu oyoyezulwini mangabe no-Abraham wini engakangeni ezulwini esese-Hades. Why bafundisi? Singawabona kamakholwa. Why nenza into engcole kanjena? Nifundise abantu into enazi kahle, ikakhulukazi nina amakhatholika, bofada basekhatholika laseRoma. Nineqiniso niyazi ngo-17 May ukuthi ungowani u-17 May? Kwabonakala idlozi likaMaria eFantim, libona amakhosikazi ayetheze inkuni. Mangabe idlozi likamama Jesu labonakala, so nina ningcono yini nomama Jesu? Ivrige limnene umama kaNkulunkulu wenu. Na ufaka lo poison ngenkemba niwubiza ngobuKristu. Upoison lona olimaza abantu abaningi namhlanje. Njengoba ne-Islam iyawufaka lo poison wawo ngenkemba. Ngizothi kwi-Islam baningi asebekubona lo. Sekuna more than 10 million yabantu esibabiza ngokuthi kwi-Islam esibabiza ngokuthi ama-Arab. Although bengasebenzisi igama Arab, babizwa ngama-Muslim. Asebebonile ukuthi kwayento lento leyo bu-Muslim yakhandwa nje ngamaqili,
ifananise nobuqili bamaKristu, bese buhluka phi-ke ubuqili bamaJuda na? Ngokungavezwa ngokusobala ukuthi indaba kaJehova isukaphi, ngiyangithi funani indaba kaNkulunkulu wamashaso. Anginideleli labo noma loyo oyoyiriseshela naye, naloyo noma labo abaphupha amadlozi akubo, bese kuqhamuka ley'qambi manga ezingazi lutho ey'hefuza amanga eBhayibheli zithi uma uphuphe idlozi lakini, hhayi kusuke ngasidlozi lakini, kusuke yinto nje ekhandwa usathane efana nedlozi lakini. Uzotshelwa isiduphungu esingazi lutho ngabaphansi, isiduphungu esifana nawo amaRoma ngokwawo, kodwa wona buyahlakanipha akutshele ngoSaint Paul. Yini saint? Zibuze, uthatha i-dictionary ukuthi yini saint, eqale yenzele i-benediction bese izokwenzela i-canonization. Yini usanta? Noma sakwakhishwa amabhayibheli indaba yokuthi abosanta bane bani bani, sekuvele kuthiwa uMark, uLuke, uJohane. Thathe lokuqala, Saint Matthew, Saint Mark, Saint Luke, Saint John. Bayazama ukushintsha bayiguqula izinto kodwa akubahambile right. Bese ubheka-ke manje-ke usuyibuza nje uwumuntu ngempela ukuthi yini indaba kunabantu abangaka abahlushwa amadlozi angalele, angekho eHadesi, angekho esihogweni, kodwa iningi lawo kwangabantu ababhaphathisiwe bamukela uJesu. Well, kukumuntu nomuntu kuyibuza lokho. Nami ngilo ngibeke indaba eyodwa ngoba ngifuna ukuthi izigcine ibasizile abaqaphelayo. Well, abenza izinto ukuthi bafuna ukuthi babone ukuthi bangamakholwa, amakholwa wento yamanga. Ake nifunde-ke kuyihlo uPawula, ngoba uyasho ukuthi ninobaba abaningi kodwa umuntu owanizala kuyinkosi uJesu Kristu nguyena, okunguyena ubaba wenu, uma ngithi onguyihlo ongubaba wenu. Well, masesiza endabeni yokuthi khulekani nithi baba wethu asezulwini, I'm not sure yini enaziyo noma nibiza uyihlo uPawula, angazi yinini engayidefine leyo nto, kodwa uPawula unguyihlo owanqunywa ikhanda yiwo amaRoma. Uyihlo wenu loyo owanikhohlisa wathi uyondiza ahlangabeze uJesu Kristu emafini. Bantu baba, uyihlo wenu wobuKristu wayinamanga, njengoba noMuhammad nje wayinamanga ukuthi ukhuluma nomdali usebuya ezulwini, wawabala amazulu ahamba kuwo ukuthi yena waze wafika kuliphi izulu. Amanga ahlaza athe cwe. Egcineni uma esidla uphoyizeni unkosikazi yakhe salikhipha iqiniso ukuthi uma ngiqamba amanga ngoNkulunkulu kuyonqamuka lo mthambo wami omkhulu, ngempela wamuphoyizeni wamenza njalo. Anyway, iy'mbudu zikhona, kungokwakho ukumbuduza wemntaka baba, uyopoka wedwa, wazalwa wedwa. Ngibuye futhi kubalapha indabuko. Lento yeni yokufundisa ukuthi kuthathwa amadlozi kusetshenziswa imoya, angazi niyibona nina kwelaba phansi. Ngempela phela niyibona nina kwelaba phansi ngoba zibuze ngeqiniso. Uthi unabadala unamadlozi, usho ukucabanga amathambo wabantu abafileyo. Namhlanje kodwa ngifaka lemithi-ke ngeke ngiyibale la eniyisebenzisayo. Uma usuthola iy'ngane lezi okuthiwa amaphara, sezithatha umlotha abantu abafileyo zibheme nale philisi lawo,
kwezinye indawo ngizolifakela bagubha amathuna bagaye amathambo abafileyo bawaxube nephilisi labo. Ngaphi kokholo olungaka enikhuluma ngale senifundise ngalo abantu ezweni? Bapha abaprofiti abakhuluma noNkulunkulu. Kungani ningayibonile izinto? Khona manje siphethwe ngizothini storm, siphethwe isimo semvula, iy'khukhula. Aniyiboni mazizi iy'khukhula, aniboni lutho. Nikwazi ukubona efrijini yomuntu ukuthi khona u-anyanisi owodwa notamatisi owodwa. Kuyamangaza ngoba ongokwendalo aniboni lutho. Nibona nje selina sekugcwala imifula. Abanye bathi uShembe wamisa ulwandle. Kodwa anikhuluma azabona ngisho i-tsunami ukuthi i-tsunami injani. Ibhidliza ngisho amabhilidi amakhulu, ikhukhula amabhasi, ikhukhula imikhumba, iginqa zitimela. Kunomuntu ongamisa i-tsunami. Ake siphumeni emangeni. Ake siphumeni emangeni. Ikakhulukazi sengizwela iy'ngane enizifundisa lamanga wale ncwadi nithi zingcwele. Niyibona yini inkohlakalo kubaholi bezenkolo? Bese kuthiwa umuntu akangakhulumi, fanele kuhlonishwe umholi noma enze inkohlakalo ebolile. Nesaba bani lapha? Nesaba abantu abangabaholi bezenkolo noma nesaba umdali na? Ukuzikhethela. Mina angisonti indawo, ngaphuma nje emaromini. AngisumKristu, angisi-Muslim, angikho ku-Judaism. Ngiyisidalwa nje sikaMdali. Ngifundisile kaningi-ke njalo ngelikaMdali. La ukuqaphelisa ukuthi kangakanani-ke isiZulu sasithi ukuzala ukwezelula amathambo. Kunemithetho eyayibekwa yokuhlonipha. Hhayi yafika kukholo laqeda yonke into yamaqaba. Namhlanje angakanani izingane zethu enizibiza ngamaphara. Uma ngingaqaphelisisa, ngicabanga leyo ngizoyifaka yaseSyria ukuthi i-Islam kangakanani amaphilisi na weyidakamizwa. Ningakhuluma nje sekuzoqala i-Third World War, uDonald Trump nabo-Putin nabo-Pyongyang. Kudala yaqala ngamaphilisi abhubhisa inzalo yethu. Uma sifa kuyosalani na? Kusale iy'nkqubela zama-drugs. Kuyamangaza ngoba kukhona nama-MPs azimbandakanye kule nkohlakalo kodwa ayibiza ngokuthi angabaholi. Kunamaphoyisa ambandakanya-ke kule nkohlakalo ayibiza ngokuthi ngabavikeli babantu. Kunohulumeni abambandakanya kule nkohlakalo nabo bayibiza ngokuthi bangabaholi babantu. Ngingasayiphathi-ke nje eyophasta abathwele abadila ngama-drugs ne-human trafficking. Izile nkosi lonke lelo abangama-rapist phezu kwalokho bese bethi ababareyibhile babakhiphise izisu. Izile nkosi. Kuyafana nje nokubulala kwakhiwa ley'nkolo. Kwakuyizwi lenkosi. Bonke labantu bezizwe likaMdali. Kuyamangaza ngoba manizwe izwi lenkosi ngaleyo ndlela anginiphikisi kodwa ngiyaphika nizwe likaMdali. Angiwazi lamakhosi wenu futhi angidingi ukuwazi ngoba ngiguqe nawo yedwa uNkulunkulu. Ngagcina ngisesekhatholika kuNkulunkulu uJesu noJehova. 1970 ogogo bangikhipha ekhatholika. Khona into efanele niyibheke ukuthi baningi lapho uNkulunkulu.
nalo isho lokhu nalo yasho lokhu. Bese ngibuya kule ndaba enifafazayo engamanga iphinde ifafazwe ngizothini abantu enibabiza ngezangoma kodwa bengasizo izangoma. Uma usuthwela usesise isangoma umuntu osebenza namadlozi wakhe amahle. Izingcabo lezi ukuthwala lokhu akukaze kwawubungoma, lingawa licoshwe izinkukhu, akukaze kwaba ubungoma. Ngezwa-ke bekhuluma nje behefuza-ke abazalwane ngobungoma, bekhuluma into abangayazi. Angazi noma noJesu naye wayisangoma yini, ngoba phela wayenoMosi no-Eliya abaphansi labo. Isangoma sinamadlozi amahle. uJesu, uMosi no-Eliya kusho ukuthi angamadlozi akubo amahle. Well, ngesingami wayisangoma naye ngoba wayenabadala. Uzuyasho futhi mangaphosisi kuMatthew chapter 11 verse 14 labethi, uma ningemukela mina nimukela u-Eliya lo bezofika. Yabona lezi ndaba lezi sengiyayikhuluma nje, umthetho wakhona vele ukuthi ngivale iy'ndlebe ngoba zinamanga ngaba phansi nomdala. Angathali ukuthi nemali, umuntu akaphili ngemali, uphila ngomsaka mdala. Ingani bayafa abanamamiliyoni kusale amaphara. Ukuba niphila ngemali ngaba abantu abacebile, akhona yedwa ofayo. Bengithe kunento efafazwayo, ifafazwa yibo abazalwane, ifafaze nayo izizangoma. Le ndaba kaNkulunkulu ongumdali, thiwa uNkulunkulu wadala ukuthi thiwa hhayi uNkulunkulu akakufuni ukuthi, uNkulunkulu ufuna ukuthi. Nezangoma sezinako lokho. Bese ngiyabona ukuthi yini angabuzi lidlozi lakhe uma uyisangoma ukuthi ukhona yini lo nkulunkulu, lona ngokwalo likuphi, lisesihogweni noma lisezulwini. Why likhulume nawe isangoma and yet ukhonza uNkulunkulu, ukholela ukuthi abantu bovuka ngosuku lwecilongo? Ingani unamadlozi osebenza nawo angavukanga ngosuku lwecilongo, afanayo nje no-Abraham, afanayo nje no-Lazarus nesicebi, zindlela zikaMdali, zingamadlozi kwelabaphansi. Ngiyadabukisa-ke nani bantwana bedlozi, futhi angazi ukuthi ngisanibizelana ukuthi abantwana bedlozi ngoba ngisazazi ukuthi ngingabantwana bani. Ebengithi-ke ngifuna nikubhekeke ngale nkolo yenu nonke. Ake nilithathe nje le Bhayibheli, ube nesineke, uvule isambulo, ngoba phela isambulo siyasimbulela ukuthi sazi, yabona, ngezinto ey'nkulu ngezulu ney'hogo, like bevamise ukusho ukuthi babona lokho. Uthathe ulibeke phambi kwakho noma ulivule kwiseli yakho, uvule isambulo chapter 2 verse 9, ubone ukuthi uma ungasiye wesende lika-Abraham, uyisinagogo likaSathane. Niphethe nikhomba abantu abanesathanism namadimoni, kodwa niy'boni nina ngokwenu ukuthi kwasanina-ke ningamasinagogo kaSathane, anisibo ngokwendalo besende lika-Abraham. Ningabantwana bakaPawula, owathi uma seningamaKristu senizindlalifa zika-Abraham. Angazi-ke nidlaliphi ifa lika-Abraham,
Well, lokho ningayibuza nina zindlalifa zika-Abraham ezingasibo besende lika-Abraham, ezingamasinagogo kaSathane, ngokwe-Islam ezingamakafir, ngoba nimkhonzu Allah. Why sizenze iphupho sibhekile webantu abangababa? Lokhu ngicela nomunye mhlawumbe uhlala nomhlobo wakho wazisuthu umtolikele, uhlala nomhlobo wakho okhuluma isingisi umtolikele, bengeke ngibeke ngelimi lwesingisi lukaGeorge, kanti ngingumZulu kwaZulu. Kuyakuthiwe umthanyelo omuhle uqala ekhaya ukuthanyela. Ngikhuluma ngolimi lakwethu lesiZulu, lesinguni, abenguni bayangizwa bonke. Sekukini-ke webenguni ukuthi lamanga ley'ncwadi niqhubeka nawo, kodwa nina benguni niyazi ngendaba yabaphansi. Uyeke iy'mbulu lezi ey'funa ukuthi ngoba nakhu yifundile seyikhuluma isingisi kakhulu sezikholiwe. Born again. Those born again. Anyway, ngizothi mina bazalelwe ebumnyameni. Hlale bethi sembusweni wobumnyama. Ibona-ke kanye abasembusweni wobumnyama abantwana bakaPawula, amaKristu, angamasinagogo kaSathane, ngoba engasibo besende lika-Abrahama. Angenithuki bantu ababa, ngitolika incwadi njengoba injalo. Niyazi ukuthi khona manje nikhuluma ngesiZulu kodwa manifunda ngoba ixoviwe lento kuLuka 16. Umbuso wezulu awusoze wafika niwubone, thiwa ungaphakathi kini. Bese ngithi mina, inhlonipho yakho, zihloniphe, uhloniphe abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle kumdali kuphela, ngesizotha, nenhlonipho, namaqiniso, neqiniso lodwa. Ake ngisebenzele lona egameni elithandana elisebenzisayo. uJesu lo nithi wafela izono zenu. Ngiseniboke nimbuze ukuthi wafelaphi yena ngokwakhe noma niresearch. Kuthiwa wafela izono zenu. Ziphenini nje lamanga, nizituse ngalamanga. Kukini wey'dala zikaMdala? Hhayi, futhi ngiyangibeka ngithi kukumuntu ukuzikhethela. Uthini kini uMethi? Kukhona ngizothini njengamaliba, iliba ithuna ngesiZulu, acakwe kahle ngaphandle, ngikubeke ngithi abagqoke kahle ngathi yabona bakholiwe, noma ungagqoka muphi umNazaretha wakho ilokhuzane, i-uniform yesonto. Nike nabona khona manje amadundunu, omunye umzalwane wase-St. John's nomfundisi, angazi lo wabashutha wayebabone kanjani. Cabanga loya sisi loya wayegqoke kahle kanjani umNazaretha wakhe, kodwa kwavela lapha. Anyway, akusindaba yami, akusimina engangenza lokho, ngiyabeka nje ngayo. Hhayi, unga-check-a nje, u-check-e na ku-YouTube. Ukhona nomunye intombazane okhulume ngakho, ukuthi ayikhona bantu besimame, ake niy'khuze. Angazi bangakhi abaney'ngane abayithola kubafundisi nabakhishisa izisa abafundisi. Nisakholwa namanje ukuthi labaholi benu bezinkolo, bafundisa izwi lenkosi, bakhuluma nomdali, ubufebe babo
baze bajike bafebise nani, babuye banikhiphise nezisu. Angifunga indlovu enesihluntu, mbuyazi usiqosa. Bantwana bababa, kubuhlungu ngoba eyiningi iy'ngane namhlanje ziphenduka amaphara. Ugovernment akana-answer, amasonto akana-answer, but nginifakele ukuthi bhekani ukuthi i-Islam ifake kanjani ama-drugs emhlabeni. Abefundisi bayacasha abasenza ama-drugs, yila ama-drug lords eklina khona imali yawo. Umfundisi okwenzayo lokho ngiyazi uzungizonda ngoba ngibeka noma ngidadlaza inkohlakalo yabo. Angisaphathi-ke abathwele, nani senibonile kaningi, nizibonele ngokwenu ukuthi bangakanani ophasta okuthiwa uphasta unobizo, i-calling ka-God. Hawu, umoya wethu usuyi-calling. Hayi, niyibona abantwana bababa, dlala nje ngaley'dala zikaMdali. Akukho ukwesaba uMdali yini, vele kusoze kwaba khona ngoba kuqala niyahluleka ukuyihlonipha, okwesibili nihluleka ukuhlonipha abazali benu, okwesithathu nihluleka ukwesaba uMdali. Yini-ke ningakhulumi nje nabomama abasindisiwe, nihlula ngisho ukuhlonipha uyihlo uPawula, wathi nibothwale emakhanda nithwale. Angazi noma niyathwala yini manifake i-human hair emakhanda wenu. Anyway, eyenu leyo. Woqaphela futhi umuntu usuzenza muhle ingoba awudalekanga wamuhle, ukuthi ublame abani lapho, ublame abazali bakho noma ublame uMdali. Ubuthatha nobuhatha buzakala olimini umuntu ekhuluma, ey'ncome ethi uyikholwa. Uvele ubone, yabona la, ukubola kodwa. Yiliba nje elicakwe kahle ngaphandle, ngaphakathi libolile. Zinjalo-ke ley'nkolo zethu, zifana namaliba acakwe kahle ngaphandle, ngaphakathi abolile. Kuyinkohlakalo ukuthi uMdali uyazala wakhulelisa isidalwa sakhe, inhlamba. Kuyinkohlakalo ukuthi uMdali unembangi enguSathane, inhlamba. Kuyinkohlakalo ukuthi kunesidalwa sikaMdali esesenguwabo kaMdali, esesenguMdali, inhlamba. Ninezinhlamba, yingakho ngithi zingane zikaPawula, nina maKristu, nabo bonke-ke abanye abangasiwo besende lika-Abraham, noma ngabe uyisayoni noma ngabe uyini, uma ungasilo nje isende lika-Abraham, uyisinagogo likaSathane. Mase ngiyiphetha-ke bantu abababa, nginicele ukuthi kade nginifakele i-Waterford ivulini, ngaloku ngintshela ukuthi yenzeka nini. Oney'mali zakhe akavakashele khona. 2023 billionaires wayekuphi u-Adam no-Eva lapho? Ngikhuluma ngokudalwa kwamazulu nomhlaba. Where was Adam and Eve during that time? Babenga-exist, kwangekho lutho olufana nabo. Yamukele nje indaba kaMoses. Inyongo ehlazi, inyongo ebaba yafana neyoPawula. Niphethwe yini? Mosaic law. Nibiza ngokuthi ngokaMdali lowo mthetho. No. Ake nihluze emakhandeni, nizibuze ngokweqile. Angizukubala okuningi, kuningi kakhulu, kodwa ngithi vakashela eWaterford, ubone Waterford Crate, ubuze nakubantu in the surrounding area, uthole nomlando ngeWaterford, bese uyibuza ngo-Adam.
bese uzoyibuza ngaleso suku lelisabatha uJehova aphumula ngalo. Mayengcolile ngathini zinifundisa ukubola ngoba ninamanga ngabaphansi nomdala. Akekho wazi umdala, akekho wazi ukuthi kwadalwa nini, kuphi futhi ngani. Kodwa lamabhuku wenu aloke nitshela ukuthi noyezulwini. Ubani osezulwini njengamanje? Ngoba u-Abrahamu lona eningasisende lakhe azange angene ezulwini. Nikhonza uNkulunkulu ka-Abrahamu. Angazi kowamashasi nizoqala kumkhonza ngoba no-Abrahamu wayekhonza uNkulunkulu wamashasi. Ningakhohlwa futhi ukuthi uThera ubaba ka-Abrahamu wayeku-Abrahamic religion. Wethi ingane yakho wayibiza ngokuthi u-Abraham. Hayi le fake story ebhaliwe lapha ukuthi uJehova wathi u-Abraham seku-Abraham. Yeah. Anyway, kungangani. Angazi-ke indaba yokulala iy'lwane, zinyoka, lilalwa zinyoka, ukuthi seyiliphi-ke lelo vesi manje. Kanti inyoka akusesiyo yini uSathane njengoba senilala noSathane ngesingane inyoka uSathane uDrago. Senilala noDrago manje. Lafa elihle kakhulu. Lafa elihle kakhulu. Amanga wama-Abrahamic religions nenkohlakalo yabalaphi bendabuko. Angazi nanithi manikhuleka nicabanga ukuthi kwenzakaleni ngoba nikhuleka ngamanga. Kwamkhulekweni ingeyamanga. Ungakhuleka kanjani usathi khona izulu nesihogo umdala unembango unowabo? Ungcolile nje. Kungcola nje lokho. Anyway, uyidala sikamdala. Kulungile. Ngidala manje ngithi chacha. Yingakho ngithe angifaki iculo la. Ngifuna ukubeka kahle nje. Steady. Khona manje nikhuluma ngendlela umuntu adaleka ngayo. Kuyadabukisa. Ngoba i-Islam ayikubeki kanjalo. Nonke ngama-Abrahamic religions. Niyaphikisana nina ngokwenu. Then ikuphi-ke lo fanele sikumukele? Ekuphikisaneni kwenu bese niyabulalana. Angazi yini uma uNkulunkulu wenu uthi kule mqondo yini konke niqamba ngayo amanga bulalanani. Bathi nini naziqiniso ngale kokuthi kubulalana ama-Muslim namaKristu. Yeyi bayabulala ophastor baze bathwale ngabantu. Anyway, imbuluke ezibona le social gathering as ukukhonza umdali kukini. Kodwa babuye bathi ukuveza kancane ukuthi what you sure. Ngene ekamereni lakho uvale umnyango wakho nefasitela lakho uguqe ekamereni lakho ukhonze ongaziwa yena uyakuzwa ukukhuleka kwakho. Ayike lokuqina kwenu kwasemasontweni kwasemathendeni sekuyihlazo. Njengoba nibona ukuthi i-Islam iwa kanjani, kusho bani ukuthi i-Christianity ngekiyo? Kusho bani ngoba kumanje iyadunguzela iZayoni ayihambelani nabazalwane, abazalwane abahambelani nalaba ubaba umkhonza ukhande lakhe ngoba unempanjanyana yakhe nobuthakashana bakhe abenzayo bokuhungula abantu, naloyo ukhandele igama lakhe, naloyo ukhandele igama lakhe. Kuseyi-Christianity yonke leyo. Angazi uPaul uyihlo uyoniphendula mhlambe kulokhu. Angazi ngoba naye phela baphansi asazi. Ake nibuze uyihlo ukuthi akapoki yini. Hayi nina niyakwazi ukukhuluma noyihlo wenu. Noma nibuze uJesu abuze umuntu wakhe ayemthumile anitshele ngayo ukuthi
kwenzakalani ngoPawula kwelapha phansi na? Yeke phansi kwalababhali beBhayibheli. Ipoko Vatican futhi akekho ngilazi ipoko. Nisahlulwa iqiniso ukuthi yini kube nezipoko na? Anyway, lokhu bengibeke elijikayo kube umuntu ukuyikhethela. Ungabi khona kusithi hayi ngimkhiphe esontweni, angikhiphi umuntu uyoyikhipha yena ngokuthi ahluze inqondo yakhe ahlangane namaqiniso. Ngisho Muslim akhona elodwa engothi aliphume esontweni la, ayiphumela wona. Uyozikhipha wena njengalokhu wayifaka wena, noma nje wafakwa abazali bakho. Well, iyokhuluma nabo sibela phansi ukuthi balele kahle yini. Uyibuza umbuzo wodwa, yini abelungu kancane nobathola namaflawa emathuneni bakhumbula abantu abalele bababekela amaflawa? Ngobeka amaflawa emathuneni, ucanga ukuthi umuntu alele uwabona kanjani lamaflawa ngoba phela bayahola laba balinde usuku lamacilongo. Kusho ukuthi umusa imali nje, umosha nje imali. Abanye sebakha izindlanyana ngoba benemali emathuneni akhele wakubo. Maybe I'm not sure usukwenzela ukuthi alale kahle, kodwa leyo ndaba ayiboni. Nize nisho ukuthi rest in peace. Kusho ukuthi they will rest until kufike lelo suku lamacilongo bese beyavuka. Well, lokho yinini ningakuchaza? Angazani nakho nakancane, nakancuncuncu. Kodwa nina niyazi. Bhalana bo rest in peace, kodwa iy'poko zikhona, azirestile in peace. Lokho ngiyaphika impela. Futhi awukho umuzi ongenazo iy'poko. Ngabe uyayikhohlisa? Awukho umuntu onabantu nje abahlonipha abazali babo, madlozi akubo, abantu abalungile. Ungangitsheli ngamakholwa. Wonke amasinagogo kaSathane ngokuclaim ukuthi bayinzalo ka-Abraham bengazalwa u-Abraham. Bathuka ngisho abazali bawo. Inhlamba le. Wazi kahle ukuthi abazali bakho uba nokhokho bakho nomkhulu bakho, bese yasuka nje uyaphapha uthi wena uzalwa u-Abraham. Ukuzalwa kubani-ke? Kwangubani unyoko ku-Abraham? uSara, uHagari, noma uKenturi? Well, bantwana baba, zifuneni futhi niyibuzisise amaqiniso neqiniso lodwa. Ngani ngokwini. Ngiyabonga wey'tela zami mdala. Umusa wenkosi uphezu kwabayisabayo nakwelaba phansi. Lolu dumo kuyobona kamdala kuphela kule ndawo laba phansi. Ngiyabonga.